Ukhumbula ngesikhathi uma wangenzisa i-pregnant test. Yeah. Yaphuma i-positive. Eh? Yaphuma i-positive ikhulelwe. Ngikhulelwe. Kahle kahle bengingamboni ukuthi ukhulelwe. Ngiyathuka. Ukhulelwe wena? Yebo. Ingane esingaphi? Yo, kwaze kwashuba-ke manje. S4 ngale yashonayo. Usine ngendlela engiphoxeke ngayo wenze exactly lento engangisho ukuthi akufuzile ngimthanda usine ngoba mangike ngathi nje ngiyamthanda. Yo, angazi futhi. Angazi nje. Ngiyacela bandla ngicela ungathethisi umakazi lutho. Ungablame umakazi. Kodwa uthina nihambe naye niwenze i-pregnancy test. Imina engalo ngacela ngicela ngakutshela imina engizokutshela mase ngiright. Into enziwe mina uvela angakhulumi nami, avela ahamba ayokhuluma noma adinele wena sithi uyabona-ke usine senza ukuthi. Uma cele bekufanele ngabutshele usine ukuthi kuyaprevent. Angazi ukuthi ukhulelwe kanjani. Baningi abantu esilala nabo la abakhulelwe ngoba bayaprevent. Lona ke Washo ukuthi hayi akangeneke ngizohamba futhi ngiyohlala eMzuma. Eyakabani lengane? YaseGoli. eGoli? Yebo. Ubuyonzana eGoli? Ingasikhathi sasiyoshuthi ingane. Ngikhulele ngesikhathi sojeke Nkosi yami, siphuza ojeke. Hey. Sahamba sa-order lapho utshwala nomba inoje wakhe. Ujeke. Ujeke. Omuphi lo muntu ngoba wena kade uzolotsholwa omuphi manje? Akuyena lo muntu. Uthini ke ngane? Uyayivuma. Uzoyithatha? Hayi ufuna ihlale nami. Angeke ayithathe. Uzoya ngokumvashela. Kodwa ingane izohlala nathi. kusho ukuthi lengane lekuzofanele kube yami. Yabona ke yona into eyinkinga because uma ezalele ekhaya engathathiwe uzalela mina. Akukho la uzama khona because awunga-understand manje ngikutshela ukuthi musu ukuzalele ekhaya. Kusho ukuthi uzazozala, uzozala. I don't know.